Sithanda ukubingelelana sonke umhlaba wonke jikelele. Sibingelelana samukelana kwisifundo sethu sesitshiya galo ngaloyinye. Samukelana kulosona lesi sifundo. Sibonga umlimi obesigcinile kuze kufike sona lesi sikhathi sifunda sitatitsha ngezobunceko obuthembekileyo. Namhlanje sifuna ukuthi sike sikhangele indaba yomhawu, ubugovu, umhobholo, ukuhaga. Yikho sizakukhangela namhlanje ukuthi qaphela umhawu. Mina engikhulumayo ngu-Elder Amos Maforo. Ngizakunikeza ithuba leli kulaba engilabo esincedisanayo kwisifundo sona lesi ukubana baziveze. Ngiyalibingelela bathandekayo. Silokhu siphakathi kwezifundo zethu ukuphatha umsebenzi wenkosi ize ifike. Asibusiseke kulesifundo salamhlanje siphathiseke kuso bathandekayo ukuze sibe lokuphila ongela kuphela. Okhulumayo ngumfundisi uG Mlilo. Ngiyalibingelela mahlabezulu ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguKlainos Maphosa. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyalibonga njalo elinye ithuba lokuzofunda ilizwi likaNkulunkulu. Siyamukelana, sifisa ukuthi uThixo sengathi angaselapha ngelizwi lakhe esonweni, silungele ukuza kwakhe kwesibili. Okhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Sizaqala sibe lomthandazo singakangeni esifundweni sethu. Kasikhulekenini. Baba wethu othandekayo okhona ekhaya ezulwini, kalihlonitshwe lidunyiswe igama lakho. Siza phambi kobuso bakho sizehlisa, kufanele kuphakame wena ngoba ungcwele. Nanti ilizwi elifanele lifundwe labiwe. Sicela ubukhona bukaMoya oyiNgcwele. Sicela usambulele imfihlakalo. Ilizwi lakho sicela lelaphe thina, lelaphe laye wonke umuntu ozasizwa sona lesi sifundo. Sonke bese silungele ukuthi ubuye uzosithatha. NgoJesu siyabonga. Amen. Amen. Sithanda ukubonga umlimi olokhu esisebenza esincedisa kuzifundo zona lezi. Thina ngapha siyabusiseka kakhulu. Siyelapheka sesizwa sisiba ngcono viki ngeviki. Sihlobo ezithandekayo, sizathi ke sike sikhangele indaba yomhawu, ubugovu. Indaba leyi iyakhathaza kakhulu ngoba awunanzeleleki umhawu. Ayisonto ephumela ngaphandle, awenziwa umhawu, sibona ngempumela zawo. Zonke ezinye izono ungazenza, ungafeba, ungatshontsha, kodwa umhawu usukela enhliziyweni. Sizake sikhangele lapha indinyana yethu okwaziwa ngekhanda uLuka ngu-12 ivesi ngu-15. Sacela uMrs Mhlanga sibalele. Vesi ngu-15, wasesithi kubo, qaphelani, limukani yonke imihlobo yobuhaga. Isiqokoqela sempilo yomuntu kasikho ebunengini benotho yakhe. Hey, indaba emnandi leyo, yaze yathinta. Litshoni ibala leli elithi ubuhwaba, ubugovu noma umhobholo? Litshoni kanti ngumuntu onjani okuthiwa lesi yisihwaba kumbe ngumuntu olomhobholo? Kuyabe kungumuntu onjani? Ngumuntu ofuna ukubuthelela yonke into. Noma ingayisiyo yakhe. Nxa ekubona ulalokho ukuthi ngalokhu ngokwami. Nxa ule noma kuyini ufisa ukuthi yonke into ibe ngeyakhe, ngumuntu onjalo nalo. Yes. Sihlanganisa le memory text sitholani lapha eMaphosa Mrs Mhlanga? Kuyini esikutholayo ngobugovu? Singakuchasisa njengani? Ubugovu nxa ngikhangela i-memory text, nxa isithi qaphela, iphinde ithi limuka. Kutsho ukuthi kulengozi thize njengoba usukulethile ukuthi into yakhona ingani ifihlakele, ingaphakathi. Nxa singayinanzelelanga singafa isibulale. So umuntu oligovu njengoba umfundisi sethintile, umuntu ongasuthisekiyo ngezinto alazo, umuntu owalefuna more, owalefuna ukuthi ngalokhuyana ngokwami, ngalokhu kunje, ngalokhu ngilakho, lanxa izinto elazo Maforo, uyabe efisa ukuthi ngawuba lokunye okungezelweyo okuningi. So uswela Ukusuthiseka enhliziyweni. All right. Mabona. Ngikhangela upart 2 lapha uthi yena ubuningi bezinto akumsilisi umuntu. So nxa uligovu uyabulokhu usithi nga kuyaba kuningi but kakuzi ukuba kuningi. Ngoba izinto lezi esizifuna zibe ziningi zi-temporary. Kusasa uyavuka umuntu lwane efile engelazo lezo zinto. So okungasincedisa lapha yikuthi kumele sikuxwaye sikuqaphele ukuze sifinyelele embusweni kababa. Ngenye indlela ungathandi ukubuthela izinto yonke into ibe ngakho. Impilo kayakhiwa ngobuningi bezinto, kodwa yakhiwa ukuthi usuthiseke yilokhu olakho. Beautiful. Indaba yomhawu uyabona mbona izulu layibona yayithatha serious sibili. Ungakhangela emthethweni elithumi uzakhuze uJehova uthi ungahawukeli, ungancwaneli impahla kamakhelwane, ungancwaneli umkamakhelwane. Yindaba eserious. Ungabala uKorinte wakuqala ngo6 verse ngo9, uPauli uhlanganisa ubuhwabalani. Yiziphi ezinye izona azihlanganisa akumba azilinganisa ngazo, Mrs Mhlanga? Ukubalise kanye lobusela, lokudakwa, lokuthanda umhlaba, lokukhonza izithombe. Yes. So umuntu olomhawu ufana lomuntu onjani? Okhonza izithombe. Angithi phela yikho sinanzelela ubana yisono esikhulu, yisono esisungula izono zonke. Kuleli viki sizakhangela ububi bomhawu, ubugovu, sidinge esingakwenza ukuthi singawunqoba njani. Asikukuchiya nje kulenga sesiveze ububi bobugovu lobu. Ake nisikhangele lapha ukusungulwa kumbe ukuqala kwesono, ukungena kwesono, ukuthi imbangela yakhona kuyini. Sicela usivulele lapha uIsaya ngu14 ivesi ngu12 usiya ku14. Ifunda kanje: yeka ukuwa kwakho uvela ezulwini, wena nkanyezi yekuseni, ndodana yokusa, uphoselwe phansi emhlabeni, wena owake wehlisela izizwe phansi. Wathi enhliziyweni yakho, ngizakwenyukela ezulwini, ngizaphakamisela isihlalo sami sobukhosi ngaphezu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu. Ngizahlala ebukhosini phezu kwentaba yombuthano ezinqongweni zentaba engcwele. Ngizakwenyukela ngaphezu kwezinqongo zamayezi, ngizazenza njengophezu konke. Mfundisi Mlilo, kule ndatshana la kuthiwa iyake ixoxwe nje indaba le, kuthiwa kwakuphekwa lapha umhawu lelitshe, kwabhoyilwa, kwaxhwathiswa, kuthiwa lathi siyatshona ilanga, ilitshe lalivuthiwe, kodwa umhawu unganjani? Ungavuthwanga. Right, kuvese sisibalile lapha. Kuyini okuyimbangela kwesono? Kuqalisela ngaphi? Kuzo zonke izinto, zonke izono esizibonayo, isisusa, umthombo, umkantsho wesono, umhawu. Uphuma ngaphi? Enhliziyweni. Yikho nxa ukhangela kuyena lincwadi esanibona sifunde ngayo, uthola yonke impawu yokuthi ngiza ngiza ngiza, kodwa konke akufisayo uLucifer ufisa into engayisiyo yakhe, ukuthi ibe njani, ibe ngeyakhe. Sisukela lokho osuke kukho laphana, ngalomhawu usumenze wawa, usumenze waphoselwa phansi. Kulani ivesi 10 esifunde ngayo kuKorinte, ize kuveze soba ukuthi ngenxa yomhawu ubalele ebantwini abangasoze bayebona umbuso wezulu, abantu abangamagovu, abalom abamahaga. Mhlanga, kusukele nga, siyabonga Mfundisi Mlilo. Kuthiwa enhliziyweni yakhe. Ngubani obona inhliziyo? Phela kuyavuma ukuthi ukuthi khona sinjenje, awula muntu obona inhliziyo yomunye. Kwanza ukuthi unjalo, yingozi yomhawu. Ule problem, ule sono somhawu. At least isela siyabe sibona ukuthi leyo uya ufuna ukuncediswa lesela. Kuthiwa wathi enhliziyweni kabani? Kuyini ongasabela okutholileyo kuvesi le? Engikutholayo ukuthi uNkulunkulu nguye yedwa ofunda inhliziyo zabantu. Mina ngiyakukholwa ukuthi ezulwini mhlawumbe ungathola ukuthi izidalwa zonke Zazicabanga ukuthi kuhlalisekile ngoba kungaka-actwa out. But uNkulunkulu wahle wayibona into imila kuLucifer, yikho esithi wena enhliziyweni yakho wathi. Ngibe sengigcizela lokhu umfundisi akulethileyo ukuthi nxa esithi ngumkantsho, ngumthombo, ngumama wazo zonke izono, sitsho ukuthini? Nginika izibonelo ukuthi umhawu yiwo ozala ubuthakathi. Kunjalo. Yes. Ngingahawukela ukuthi ithalenta lakho kulomunye esiNdebeleni okwahlayo libele indaba yokuthi hayi, isiphiwo sami ngesami, loba ungaze umbulale angeke usithathe. So okunye ubugovu kumbe ukuhawukela, ubuhaga buletha inzondo, buletha ukubulala, kuletha. So yikho kubuya khona izinto zonke. Yikho sisithi kuyilo idamu, kuyiwo umthombo wakhona. Yikho uNkulunkulu esithi kufanele siqaphele. Siqaphele. Asikhangele ngamafitshane khonapha ngevesi lana ukuthi akutsho kugcwalise kangakanani. Number 1 uthi ukhanya ukuthi kasuthiseki ngesikhundla njani Ayisinikiwe. Asiphiwe. Number 2 ufuna ukuhlonitshwa okwaphezu Onjengophezu wonke. wonke, yes. Number 3 ufuna ukuphakama, kulokuba Aphakanyiswe. aphakamiswe, Kulokuthi kulokuba aphakamise aphakamise umdali. Yes, right. Wafuna inkazimulo, iglory, inkazimulo yayingiyo ekaJesu kuphela. Yes. Ikho khona lokho akutshoyo. Thank you. Yes, ukulethe kwacaca. Maphosa. Lanamhlanje uhlupho lolu ukuthi size sulunqobe yikuthi asizwisiseni ukuthi sadalwa. So njengezidalwa kumele sikhonze uThixo. Umina afe ukuze sikhule kwasekukholweni. Kakhulu. Angithi phela. So indaba leyi umthombo njengoba selitshilo kusasezulwini khona ngale kuthiwa indawo yayiphelele. Kwase kumila kuye. Sasithi thina ukuziphakamisa yikho kwasungulayo, kodwa esikufundayo namhlanje kuqalisa kumhawu, ubugovu wasefisa. Yenzelwe konke, kuthiwa kwakuyingilosi eyayiqakathekile, ehlonitshwe kakhulu. Wasefisa kwakungaphezu and efuna ukuthi mina ngiza kuzimela ngibe phezu kukaJehova. Ake nisikhangele lapha uEfeso ngu5 ivesi ngu5 loKholose ngu3 ivesi ngu5. Ngokunye kwakhona esesike saxoxa ngakho ukubana umhawu ufaniswa laziphi futhi ezinye izono esizinanzelelayo. Amavesi la ayakuletha. Usufikile mhlobo? Yes. Yes, Masipala. uEfeso ngu5 ivesi ngu5 ithi ngoba kuliqiniso ukuthi akula muntu oyisixhwali longcolileyo loba oyisihwaba. Umuntu onjalo ukhonza izithombe, olelifa embusweni kaKristu lokaNkulunkulu. Then uKholose ngu3 verse ngu5 ifunda kanje, ithi ngakho kubulaleni konke okungokwemvelo yenu yasemhlabeni, ukuxhwala kobufebe, ukungcola, inkanuko, izifiso ezimbi kanye lobuhwaba okuyikukhonza izithombe. Leyibona indaba kufaniswe ngani lokukhonza izithombe. Izithombe. Isiphetho sakhona uthi yikuyini? Yikufa. Ukufa. Angithi phela. Yes, ubufebe, ukungcola, ukukhonza izithombe kufaniswe lo mhawu, kuyahambelana. Kodwa konke lokhu kuzalwa yikuyini? Ngumhawu. Ake sikhangele, uyakhumbula u2 Samuel laphana kuyi11. Asayikuyibala leyi indaba kaDavida, liyakhumbula? Ehawukele waqala ngokwenza njani? Ngokuhawukela. Umkabani? Umka-Uriya. Umka-Uriya. Yes. Uzabuza ukuthi wayehamba hamba phezulu, wabuza wathi kanti lo ngubani? Bamtshela ukuthi ngumkabani futhi ka-Uriya, wathi limlethe. Andiyakunanzelela. Yiziphi ezinye izono ezalandelayo? Wabulala. Wabulala. Waqamba amanga. Yes, Kuningi. wafeba. Angithi uyabona? Waqamba amanga, wabulala. Konke kuzalelwe ngaphi isihlobo esithandekayo? Ekuhawukeleni. Angithi phela. Right, uPaul uyakuveza akuqinise ukuthi aphindaphinde kabili indaba yona le yomhawu. Ungakhangela la uTimothy wakuqala ngu6 ivesi ngu6 lo7. Kusincedisa njani sicela ukubala le verse ukuba sivikeleke kulo umoya wobugovu? Ivesi leyi isincedisa njani? Sibalele. uTimothy oqala ngo6 ivesi ngo6 kusiya ku7 ithi kodwa ke ukulalela uNkulunkulu Ngokusuthiseka kuyinzuzo enkulu. Hey. Ngoba akulalutho esalulethayo emhlabeni njalo akulalutho esingasuka lalo kuwo. Maphosa. Utholani lapha? Yikuphi okungasincedisa? Okuvezwa lapha yikuthi angibuyanga lalutho emhlabeni. Alright. Ngizabuyela ngingelalutho 6 Oh, yes. feet. Yes. Okusihlupha lapha kuthintwe ngendaba yokubuthelela. Ufuna ukubuthelela but nxa ususifa inotho yakho bayasala beyilwela. Right. So i-challenge engingathi siyitshiyelane lapha njengabalaleli yikuthi asizwisisenini ukuthi umthombo wezono zonke ngumhawu. But umthombo wegazi nguJesu. So singadinga umthombo wegazi ozasisilisa ezonweni, oyiprotector mbo oyisivikelo nguJesu. All right. Uyazi kulento engiyifundileyo lapha nxa umpostoli Paul ekhuluma ngokuthi umhawu ufanana lokukhonza Lokukhonza izithombe. Ngicabange nge-temptation yesithathu uJesu ayiphiwayo ukuthi yayiyi-temptation yokuwa phansi akhonze. Yes. Kodwa yayingeyoku yokumluwa eyokumkhanga ukuthi kakhonze. Amen. Yes. Ngoba nizakupha lokhu. Yes. Ngithe ngifunda elinye ibhuku i-Counsels on Stewardship ibikhuluma ngokuthi nxa sifuna izinto lezi ezemhlabeni lezo sathana ezithembisa ukuzipha uJesu, in a way siyabe sikhothama, siyabe sikhonza, sinika uSathane udumo nxa kuyikuthi ngoba yena okwakhe akufunayo yikuthi inhliziyo zethu azithumbe ngenzuzo langenkanuko zomhlaba. Yikho engikufundileyo nxa umpostoli Paul ekhuluma ngokukhonza. Yebo. Umbuzo njalo phezu kwalokhwana, umbuzo njalo uthena singancediswa njani ukubana sivikeleke kulo umoya obugovu na? Ivesi ayibalileyo la ilezinto ezimbalwa, ithi yebo ukukhonza uNkulunkulu, leli lami lithi ukukhonza, leli lakhe lithi ukulalela uNkulunkulu. Yebo ukukhonza uNkulunkulu kuyinzuzo. Ukuze uvikeleke ingqondo zakho kaze kubani? KuNkulunkulu. Kunjalo. Ukhonze yena yedwa. uSathane wayedinga ukuthi uJesu ahlanganele, anti wayevele edinga ukukhonzwa ezulwini, yikho ukuwa kwakhe. Okwesibili thena uma kukhona ukwaneliswa, ukhulume ngakho uMaphosa, kumele ngisuthiseke, nganeliswe yilokhu engilakho. Uhlupho olukhulu ukuthi ngazuza lokhu, sengifuna ukuthi ngakubili, ngakuthathu, kangisuthi, kumele ngisuthiswe lokhu. Uthana uMaphosa ukutshilo lokho, ngeke ngaphambili ngakho ukuthi kasizanga lalutho emhlabeni. Hayi, uJobe wakuvuma futhi khonokho. Asifundeni balaleli lababukeli ukusuthiseka. Mhlanga sike sathi sixoxa wakuletha kwabasobala ukuthi uyasuka umuntu elele lekhosikazi lakhe aphume engutsheni ayedinga omunye emchiya khona ngoba engasuthiseki ekhona. So asikuqapheleni ngumhawu usuhawukela lwana okamakhelwane. Ikhona lokhu esikuthola kuDavid. Kuthiwa uDavida uNathan uzambuza uthi nxa kade ungeneli ngabe ubuze kimi ngakwenelisa, hatshi ukuthi uhawukele omunye. Inhliziyo yethu Maforo, uJeremiah uyavuma ukuthi inhliziyo yomuntu iyakhohlisa, i-desperately wicked. Inhliziyo izitshela ukuthi ngangale kwe-fence the grass is green. Uyakubona? Uhlala ubone ngani omunye ungcono. UDavida wayelabo amakhosikazi amangaki. Yes. Abaningi. Yikho Nathan efike sithi lo wayenothile lo mhlambi kodwa wathatha lo obevele elani elesifuyo esisodwa. So indaba yokuthi inhliziyo yomuntu naturally ayisuthiseki, icabanga ukuthi lokhuya kungcono, lokhuya nganyabala lokhuya. So yikho umlimi okufanele ukuthi aselaphe khona. Ake sinanzelele lapha. Sikhangele indaba eka Akhani. uAkhani sithola lapha, ake sikhangele, ungakhangela uJoshua ngo5 ivesi ngo1. uIsrayeli wayebusiswe kakhulu nguJehova. Ungasibalela leyo. Lezi zizwe zithuthumela zisesaba ngalokho uJehova ayekwenzile. Kwathi amakhosi ama-Amori ayebusa intshonalanga yeJordan lamakhosi wonke amaKhenani ayebusa ezigcawini ezisekelana lomkhumbi lolwandle esizwa ukuthi uJehova wayomise kanjani iJordan phambi kwabako-Israyeli baze bachapha. Izinhliziyo zawo zathuthumela, aswela izibindi zokumelana labako-Israyeli. U-Akhani esikhuluma ngaye wayekhona, wachapha, wadla imana, wabona izimanga lezimangaliso, ibona uJehova ethungamela. Kuthiwa amakhosi ezizwe ezaziqaqele u-Israyeli khonapha bathuthumela bebona amandla kaJehova la ekwenzile. Bafika eJeriko, bagombolozela iJeriko, umduli wadilika, kuculwa, babona amandla kaJehova. Nangu Akhani, singaya kuJoshua nguchapter ngu-7. U-Akhani ekwenzelwe konke lokhu, sifundani ngo-Israyeli ekungeneni kwakhe elizweni leKhenani, ukuchapha kweJordani elesabekayo ngaleso isikhathi lithwele izigodo, kodwa bahamba emhlabathini owomileyo. Izizwe zamkhangela njani uIsrayeli? Kuyini esikutholayo khona lapha? Yes. Ivesi ithe, ivesi esiyifundileyo ithe izizwe zonke zathuthumela, zaswela isibindi zokumelana labako-Israyeli, ngoba uNkulunkulu lokhu ayekwenzile kwakuveza ukuthi kakho ngama phambi kwalesi sizwe. Yes. Asikhangele uJoshua ngo-7 ngemiduli. Singabala nje uvesi ngu-1 weqe siye lasekucineni lapha u-8. Kodwa kodwa abako-Israyeli bephula umthetho phezu kokugcinwa kwezimpahla ezahlukaniselwe uJehova. U-Akhani indodana kaKhami indodana kaZimiri indodana kaZera owesizwana sakoJuda wathatha ezinye zakhona, ngakho ulaka lukaJehova lwavutha kwabako-Israyeli. Khangela u-8 lo-9. Uvesi 8 lo-9 bathi, maye Jehova, kuyini engingakutsho njengoba u-Israyeli esebhuqwe yizitha zakhe? AmaKhenani labanye abantu belizwe bazakuzwa ngalokhu bese besihanqa, besule igama lethu emhlabeni. Pho kuyini ozakwenzela igama lakho elikhulu kangaka na? Ukufinqa indaba le, singayabala uJoshua ngo-7 verse 1 usiya khonale kule. Uzathola ukuthi u-Akhani wathi sebethumbile, sebefikile eJericho lapha, umlimi wayethe bangathathi lutho, angithi phela konke iJericho yayingokwechumi kukaJehova, kwakungama first fruits kaJehova. Ingcebo yonke ababezayithatha yayimele ithathwe iyesiwe ethempelini likaJehova. Kodwa nango Akhani sethathani ilembo eleBhabhiloni alihawukelayo, angithi kuthiwa besuka lapho uIsrayeli wayanqotshwa empini. Sihlangana lapha loJoshua esekhala ebuza kuJehova ukuthi kanti kuhambe njani. uJehova wamtshela wathi uhlupho lusekamu likaIsrayeli, kukhona okwenzakeleyo. Likhumbule sikhuluma ngani? Ngomhawu. Nansi imiduli yeJeriko eyesabekayo iyadilika ngokuphendula imithandazo kaJoshua. Kwenzakalani emva kokunqoba okukhulu okungaka? Kumele sifundeni kule indaba ekuJoshua ngu-7, yona le ngichazayo. Kuyini esikufundayo, sihlobo esithandekayo? Esikufundayo indaba yomhawu. Kade sesikhangela ke umhawu esiwuvezelwa yilokho okwenziwa ngu-Akhani. Ukuthi uverse 5, uchapter 5 verse 1 ukwenze kwabasobala ukuthi isehlakalo sokuchapha, isehlakalo sokuchapha uJordani sabethusa, sabenza bathuthumela. Kodwa ukungalandeli lokungalaleli intando kaNkulunkulu okwenziwa ngu-Akhani kwenza uIsrayeli wadelelwa. Okuyikuthi sinje singamaKristu singalidelelisa igama likaNkulunkulu ngendlela esiziphatha ngayo. Wathi ngitshiyele abanye. Mina engikufundayo mfundisi, oh sorry, ukuthi ukulalela uNkulunkulu kulesi kule kule protection. Anti safunda nge-bilateral covenant ukuthi uNkulunkulu uthi nxa lisenza kanje mina ngizalenzela kanje. So uNkulunkulu wayesilwa izimpi elwela uIsrayeli, ibizo lakhe liphakama. U-Israyeli emlalela. Kodwa ngesizathu sika-Akhani, mina ngibona iglory kaNkulunkulu kumbe ubukhona bukaNkulunkulu kumbe i-protection kaNkulunkulu isuka. Kunjalo. Yikho banqotshwa yi-Ayi. Ungayifundi i-Ayi kuthiwa kwakulilizwe elincane. Yikho uJoshuwa esehle khala lapho ukuthi kambe izizwe lezi kutsho ukuthi zonke ziyahle zibuye zisibhuqe singabi khona. So ngilesifundo engisitholayo ukuthi ukungayilaleli intando kaMlimi kusifaka engozini ukuthi isitha kutsho ukuthi singazibhuqela. Uyazi ngifunda ukuthi u-Akhani kuthiwe ayisuye yedwa oyabuya lesiliva legolide. Hayi, babebaningi. But babebaningi ngoba uverse 20, uverse 19 uthi sonke isiliva legolide lezinto zonke ezenziwe ngethusi langensimbi ezingcwele ziletheni kuJehova. Ngakho kumele zifakwe esiphaleni sakhe sengcebo. So u-Akhani ayisuye yedwa wayethwele igolide lesiliva, babebaningi kodwa babekuthwalele umlilo, babekuthwalele uNkulunkulu. U-Akhani inhliziyo ubugovu obabungaphakathi kwasokumila kuye ukuthi azigodlele okungokaNkulunkulu. Ungayifunda isiya phambili kuthiwa wahle wafihla ngaphansi kwetende kanye lengubo leyo obukhuluma ngayo. So isono sika-Akhani ayisikho kuza legolide lesi, yikuzithathela lokho okungokaNkulunkulu. Umhawu owodwa uqalisele khona phana. Isono lesi sikaAkhani salimaza kangakanani igama lenkosi? Sibona sokunqotshwa kwafa abantu abangaki lapha? 30 what? 36,000. Angithi phela abantu sebesifa kade bengamelanga bafe. Bese Jericho akula muntu owafayo. Bayinqoba iJericho. So kuyini okunye sikutholayo makho? So ngezinye indlela lapha Maforo uthi wena singadelela impi kaSathane siyanqotshwa. So kuqakathekile ukuthi konke sikwenzayo siguqe ngemthandazo. Yekelani sike sathi sixoxa lapha ngalethi illustration ukuthi nxa kuyikuthi Maforo nguwe olecala, antu Akhani was in the camp, kumele wena uzidrawe back. Sike sathatha izitiki zementshisa sathi ziyabe zilayinile, kodwa ezinye izitiki zingabuyela emuva kungayenza ukuthi kungalumathi umlilo ube mnengi. So u-Akhani walumathisa umlilo waba mnengi phakathi kwekamu lakwa-Israyeli, yikho banqotshwa. So kungasenza lathi singanqotshwa yikuthi mina engizaziyo, ngoba isono sika-Akhani sasingabonakali ukwakuthinta singeza laphana ukuthi ubugovu kabubonakali. Hey madoda. Okunye ekusenza sidelelise ibandla khathesi mfundisi Mlilo kuyini? Funa uyazi kulezinto ezincane uzwe ifiza ayikwani, uzwe hayi lokhu nale muli yami siyayifuna imali, kahle ngizincede ukuze abantu abami bangalambi bangaxotshwa esikolweni. uJehova uyazwisisa. Yazi statement ezinjona ngisizwa uzwe hayi uJehova uyazwisisa. Sihlobo, uJehova uhleli vele ezwisisa, akaqali ngesimo sakho ukuzwisisa. Singazinceda njani kulumkhuhlane wokuzikhohlisa, wokuthatha lokusebenzisa okungakaNkulunkulu, okuyabe kungokaNkulunkulu? Kuyini okunye sikwenzayo, into ezincane esicina sidelela, sicina sisidla lokukaJehova? Yikubuyela ku-1 Corinthians 6 verse 6 lo 7 Alright. osikhuthazayo ukuthi akuyibale njalo. Okay. Esayibala khonapho sikwazi ukuthi yena konke lokhu kuphuma ngaphi ebugovini. Jehova, Angithi ya aqala ibale. 1 Corinthians 6 Verse 6 lo 7. 1 Corinthians ngu-6 ivesi ngu-6 lo 7 ithi, kodwa esikhundleni salokho omunye umzalwane uya emthethwandaba Sorry, emthethweni ngifuna ukuthi First uTimothy. Timothy. Uthi suthiseka ngalokho njani bayithi olakho sibe kwazi ukuthi asizange silalutho. Yes. Ngenye indlela ongasilamulela ikusuthiseka yilokho esinjani esilakho. Okwesibili, kasimthembeni uNkulunkulu. Ye ususelela khonokho okuncane okuzuzileyo, kumele ubhadala irent, kumele umntwana aye esikolo. Kodwa nxa kuloku kaNkulunkulu, ubuyisela okaNkulunkulu, ungahawukeli into kaNkulunkulu, uyibuyisele injwana injalo, ubusuthembela kuye. Usubuyela futhi kuMateyu 6 verse 33. Funani kuqala umbuso kaJehova lokunjani lokulunga kwakhe. Into eqakathekileyo ikufaka uNkulunkulu abe ngokuqala kuzo zonke izinto. Sizakwelapheka kumhogolo, umhobholo kalokho zenini ka kuthiwa lo? Ka-Akhani. Yes. Yes. Mhlobo, ake usithintele lapha. Siyabonga mfundisi Mlilo. Kulomahluko bani maphosa lawe lapha? Phakathi kokufisa into ethize ngenhliziyo yakho yonke lokuba lo mhawu, yeah, lo mahluko ba, yes. Mina ngizwisisa ukuthi ukufisa kakukubi. Ukufisa kuyinto enhle, yikho sizwa even umpostoli Paul nxa esithi kukhona ofisayo ukuba ngumdala webandla, ufisa into enhle. Ukufisa khona kuzimele, kodwa bese ngisithi Hawu. Umhawu kumbe ubugovu bungena ikakhulu usuqathanisa lomunye umuntu, ukuthi ngabe umntwanami uyapasa njengo nxa kungasayenzakalanga, inhliziyo isisithini kulabana, kumbe ngalami ngiyathungamela njengo angazi, ngibone ngani iyodwa ukufi i-desire iyodwa izimele yodwa ayimbi, kodwa ibambi nxa isiqathaniswa ukuthi ngabe kunjengokukabani, njengoba uLucifer sithi njengo phezu konke njengo, so yikho eba yingozi khona, ngoba usuzakwenza ulunye ulutho ukuze Yes, ngikhumbula uAhabi loJezebel bafisa inotho kalokhuza. Baze ba Yes, base beyihawukela, babe ngamakhosi, angithi phela babengathola iloba uphi umhlabathi, kodwa base befisa, akuphelanga ukuthi bahawukela, rather bahawukela, base bethatha ngiyakundaba yokubulala, uthi ungabona ukuthi awungeke wakuthola uzobulala. Sokuthakathwa, ubuthakathi bonke lomona lani kusukela khona lapho, sihlobo esithandekayo. Yes. Okungasincedisa ukuthi sifundisane, sifunde ngitsho labantwa bethu, yikuthi sibafundise ukuthi basebenze gadalala ukuze baphumelele, ngoba ekugcineni umhawu ungaba lawo uyagcina usubulala, kodwa ungasebenza gadalala njengesigqili uyaphumelela empilweni yakho. Alright, ngizafuna sincedisane la, sike sikhangele omunye osebhayibhilini la, uJudas. Ungakhangela uJohn ngu-12, ivesi ngu-1 usiya ku-8, usiya ku-8, uJudas kuthiwa ngomunye wabafundi abali-12 abahamba loJesu, balala loJesu, badla loJesu for 3.5 years, umdali belaye, baba lobudlelwano laye, kodwa kukhona okwakukhathaza uJudas. Sitholani lapha? Akusibalele uvesi ngu-1 weqe ukhangele siyefika ku-8. Kwase kusele izinsuku eziyisithupha ukuthi kufike iPhasika. UJesu wafika eBethany lapho kwakuhlala khona uLazaro owayevuswe nguJesu ekufeni. Kwaphekwa ukudla kwakusihlwa, kuhlonitshwa yena uJesu. UMartha nguye owayedidizela, uLazaro ehlezi labanye etafuleni loJesu. Uvesi ngu okay, 6 to ngiyifunde yonke? Yes. 6 to 8? Yes. Okay. Wathi ngiqale ku4. Kodwa omunye wabafundi bakhe, uJudas Iscariot, owayezamnikela muva, wasola. Wathi kungani amakha la engathengiswanga, imali yaphiwa abampofu? Intengo yawo ibinganela umholo womnyaka wonke. Kakutshongo lokhu ngoba ebanakekela abampofu, kodwa ngoba elisela. Njengomgcini sikhwama wayandise ukuzisiza ngalokho okwakufakwa phakathi kwaso. UJesu waphendula wathi, "Myekele, kakuqondwe ukuthi amakha la awabekele usuku lokungcwatshwa kwami. Lizahlala lilabo abampofu phakathi kwenu, kodwa mina kaliyikuhlala lilami." Alright, indaba esijwayeleyo, uMaria uyathulula amakha kuJesu. Kuthiwa kwakungamakha ayewasebe kufana leholo lomnyaka wonke, yiwachitha kuJesu. UJudas sekhuluma inkulumo yakhe ukuthi hayi, kudlalisiwe lapha, ngabe kuhanjiswa kwabampofu. IBhayibheli lihle licaca ukuthi wayengakutsho lokhu ngoba ebanakekela, kodwa ngoba wayelisela. Sifundani nge-character kaJudas lakithi? Ukuthi kwesinye isikhathi siyasola okuyabe kukuhle okwenziwayo, umnikelo womunye othize owomnyaka wonke. Kuthiwa isuka khonapho uJudas wahle wayanikela uJesu, waqalisa ukuceba ukunikela uJesu Uthi ngemali nge-30 ephansi kwedlula leyo. Kakhulu, yes. Sifundani? Kuyini esingakudobha ku-character kaJudas Nangibona la? inhliziyo embi, inhliziyo embi engabongiyo. Yes, uzondela ukuthi yini ndaba. Enike uJesu uthi ngayimi Kubongwe ngayimi mina. engenze lokho. Yes, ngayimi engenze lokho. Inhliziyo embi, naleyo nhliziyo embi ivile lokubulala, yikho siyamthengisa uJesu. Iyafana lenhliziyo yenkosi uSawuli. All right, yes. Nampa abantu phela sebehaya uDavide. uDavide. Yes. Sokumcaphula, ngayimi indaba le ithi ngambani? Ngayimi. Yimi, ngayimi. Usechumayele umzalwane ngokuthobeka, wonke abantu bathinteka, inhliziyo yami sisiba buhlungu, ngayimi. Yes. Entshumayeleyo, Ye, yes. entshumayeleyo. Usezuze lokho akhona ye wazuza ama-A, wapasa umntwana, ngangabami. Ye, uzumzondele. Hey, madoda. Ye, ukuthi ngangabami asilonto eluhlupho, kodwa usufika emoyeni okumzondela lapho ahamba khona, uchela amakhanda, uzenza Uthi ngangabakho Ngangabami. kungasuye. Ngabe yimi ndomtshado ostable, not owakhe. Uzumfisela ukufa, ngizutsho njalo. Khonokho kanye yiyo yindlela futhi zomhawu. UJehova athi yena lezi zindlela ziyakwenza ukuthi umuntu onjalo engayikubona umbuso wezulu. Hey madoda. Yazi Maforo, indaba kaJudas ngiyizwisisa futhi ngale indlela. Abafundi bakaJesu bonke babe lezimilo Sitshene. ezishiyene futhi isono babe laso. Kunjalo. Ngafunda uJohane loJames babe lolaka olwesabekayo. uPeter wayeziphakamisa, ezithemba, eyilokhu. Kodwa umahluko manje kuJudas, uJudas kuthiwa inhliziyo yakhe wayithanda imali kakhulu. Kakhulu ukuthi ivesi 10 wayeziholisa. Lizwi wayezisiza esikhwameni. Kuthiwa babesithi bengaye emsebenzini, ayithathe ngapha esikhwameni sebandla, ayifake ngapha kwesakhe, ethi ngisebenzile. Yisiqongo lokujula kokuthanda imali uJudas ayelakho. But uJudas ukuthintile uveza lapho ukuthi wayehleze enyaweni zikaJesu, bukela izinto zonke, bona abalamadimoni bekhululwa, yonke into isenzakala, kodwa yena ke latshwanga. Ubona ukuthi uJohane welatshwa, ngoba nxa esebhala oPeter belatshwa, bavuma uthando lukaJesu lwabakhulula, but uJudas waswela i-self surrender, Nansi indaba. ukuzidela kuJesu, ukuzinikela ukuthi uJesu kame lapha amkhulule esonweni. Yikho okwamhlupha. Maphosa, Yikho esikudingayo sonke, ukuzinikela, ukusurrender konke. Bengithi Maphosa, kambe wena lami sesithole ithuba, sihlala sisebandleni, sifunda nsuku zonke, isenzo sikaJudas sisifundisana? Kuyavuma yini ukuthi uhleli ugijime uphithizele ngomsebenzi wezulu kodwa ungaphendukanga? Ngoba uJesu, kuthiwa uJudas wahamba la, wayekhipha amadimoni, wayeselapha esayachumayela, mission of the 70, the 12, wayekhona la kodwa engaphendukanga. Ya, kuyavuma anti. Lapha sithola abafundi bangu-12, kodwa phakathi kwabangu-12 sithola kulo Judas. Yekelani ngithi sisebandleni, sizibona ngathi sile security ngenxa yokuthi sisebandleni, but ebandleni usungezwa enye icase ukuthi ubani ubulela umuntu esebandleni. So kakusiniki isiqiniseko sokuthi singaphila ingunaphakade ngaphandle kokuthi sizinikele, Nikele. njengoba nethintile laphana, fully sisurrende kumbe sizinikele ngokupheleleyo. Ungafunda uchapter 26 lapha kaMatewu, undithintile kakhulu kuvesi 14 ukuthi kuthiwa omunye waba 12 okuthiwa nguJudas Iskariot wahamba kubadala ukuthi lizanginikani. Oh, yeah. Okusihlupha yikuthi ngingenza ulutho, ngifuna ukuthi ngithole umvuzo ozaphela osuthisa mina, ikanti-ke ngisebenze. Isifundo esifunde ngaso kuleyani viki sibe sikhuluma ngokuthi lokho kwenzayo kwenze kuNkulunkulu kwangathi ukwenzela uNkulunkulu, atsha abantu. Into zabantu ziyaphela. Oh yes. Uma uthinta indaba yokuthi uJudas wathi eqeda ukuthengisa uJesu, isiphetho sakhe ngokwala ukuzinikela, wafa. Kunjalo, isiphetho yiku uAkhan wakhandwa ngamatshe wafa. So kule kulo mzila engiwubonayo, uSathane waxotshwa uSathane ezulwini. And finally Isiphetho sakhe. uyakufa. Uyakufa. So ngizwisisa ukuthi isifo lesi, ngaphandle kokuthi selatshwe, vele siyakufa kuphela. Siyegodini. Yes. Ake sikhangele abanye abafayo, uAnaniya loSafira. Safira. Yes, uqinisile zibimhlo, uyafa. Isiphetho sakhona singekele ukuqaphela lokho. Ungakhangela Imisebenzi ngu-5, ivesi ngu-1 usiya ku-11. Kuthiwa uAnania loSafira babona uBarnabas enikelani iplazi Isivandi, lakhe, angithi phela emsebenzini. Kuthiwa labo baphila esikhathini esasimangalisa lapho ibandla elalisima lithandana, linakekelana, umsebenzi uhamba, abaningi bebhabhathizwa, umoya oyingcwele, bebona imisebenzi kamoya oyingcwele isenzakala. Akusibalele mhlo. Yes. Ithi lapho verse 1, indoda eyayithiwa ngu-Ananiya ilomkayo uSafira, labo bathengisa isiqinti sabo. Wavumelana lomkakhe ukuthi afihle enye imali ibe ngeyabo, kwathi enye wayethula kubapostoli. UPetro wasesithi, Ananiya, kwenzeka kanjani ukuthi uSathane usegabhele inhliziyo yakho, usuze uqamba amanga umoya oyingcwele, wazigcinela ingxenye yemali oyizuzileyo ngesiqinti senu na? Kanti besingesisenu yini singakathengiswa? Njalo lapho sesithengisiwe, imali ibingaqondananga lani na? Kuyini okubangele ukuthi ukhumbule ukwenza into enje na? Kawuqambelanga umuntu amanga lawo, kodwa uqambele uNkulunkulu. U-Ananiya wonela ukukwewuzwa lokhu, wachayeka phansi wafa. Bonke abezwa ngalesi senzakalo bangenwa yikwesaba okukhulu. Kwasekungena amajaha agoqela isidumbu sakhe, amthwalela phandle ayamngcwaba. Ngemva kwamahora 3 umkakhe laye wangena engazi okwakusekwenzakele. UPetro wambuza wathi, ake ungitshele, yiyo yini le intengo eliyizuzileyo wena lo-Ananiya eyisiqinti senu na? Wathi, yebo, yiyo intengo yaso. UPetro wathi kuye, lenzeni ukuthi livumelane ukulinga umoya wenkosi na? Lalela, yizisinde zamadoda ezisemnyango asengcwabe umkakho, yikho bazakuthwala lawe. Hey, madoda. Khonokho wasakazeka phansi eduze kukaPetro wafa. Asengena amajaha yena esefile, amthwala aphuma laye ayamngcwaba malungana lomkakhe. Verse 11, ibandla lonke lafikelwa yikwesaba okukhulu kanye labo bonke abezwayo ngalesi isehlakalo. Right, nansi siphetho. Mbuzo, Maphosa, mfundisi Mlilo, owayethume uAnania loSafira ukuthi banikele ngubani, lokuthi banikela malini? Babefakelwe yini umgomo ukuthi sifuna imali engaka? Kwasukela kuye okwenza baba lo mhawu kuyini? Sithe sithinta, sathinta kakhulu ukuthi ezinye izinto ziphonga kube ngokuthi ngayimi. Laba abantu babona umoya oyingcwele usuthela, babona uBarnabas, babona abantu be la benikela, bathi siyasala la emuva, ngcono abantu abakwazi la sinjani lolutho. Yeah, indaba yonke yomnikelo kayiqale enhlizweni, Kunjani? Kayiqale kuNkulunkulu first. Yeah, ukwenza ufuna ukuthi abantu bakubone, yikho kwenza ukuthi nxa susiya sekusile ekhanda lakho ukuthi ah, kodwa sengizuzile imali, wothi imfihlo kunye eceleni. Hey ma. Hayi, abakwazi vele ngithengise ngemalini. Ngaze ngilokhuze, uNkulunkulu ufunda inhliziyo. Ufuna ukuthi And thembakala. Futhi nxa uyilala indaba le, uthi wena uqambela amanga umoya Umoya onjani? oyingcwele, uNkulunkulu. Oyingcwele. UPeter wayengatshelanga ukuthi uzuze emalini, Hayi. Kodwa umoya oyingcwele Uyabukwazi ukuthi uyabukwazi. So bathandekayo, njwana umbuzo ubuza, akula muntu owayebathumile, kodwa bona yabazifaka phakathi kohlupho, basebekhulelwa yibugovu. Okwakunzima kakhulu, okwakukubi kakhulu yikuphi? Ukugodla imali kumbe ukuqamba amanga? Okuyimbangela kakhulu ukugodla imali esikuthintileyo sathi ngobugovu lomhawu. Yikho lapho okubayehlelayo la. Bayazembela igoda, babuya futhi bawele kibo. So namhlanje lathi esikufundayo lapha yikuthi nxa umlimi esiqondisa, singayenzi izinto ngembonani ukuthi bangibone. Asikwenzeni kusuke enhliziyweni ukuthi ngoba laba baqamba amanga bayavumelana uAnaniya loSafira bobabili. Ngezinye indlela yimuli leyi evumelana amanga. Hey. Ekugcineni kwesinye isikhathi siyavumelana mina lo mama. Amanga lawana ayasibulalisa. Uhlupho lusale luhlupha amanga. Ulethe enye indaba ezimuli khonapho ukuthi livumelane, asikambise okungaka, asilamagetsi, ifiza ayikwani, siyagulelwa. uNkulunkulu uyazwisisa. Asiqapheleni izihlobo. Ubufuna ukuthini? Bengifuna ukuthi ngifunda isifundo esikhulu kusehlakalo lesi. Yes. Kuthiwa ibandla lesaba kakhulu. Yes. Ungayifunda ku Councils on Stewardship okhulunywa nge the sin of Ananias and ithi khona khona ibandla lake lathembeka lesaba lahambisa izinto zonke kuNkulunkulu. But ngokuya kwesikhathi kwaphinda kwadeda kwadeda abantu baqalisa futhi ukumtshontshela uNkulunkulu. Abe sesithi even ensukwini zokugcina isono sika-Ananiya loSafira siyanda kakhulu Kunjalo. Kithi emalungeni ebandla. Abe sesithi ngesizathu sokuthi kuthiwa i-sentence, i-judgment, ukwahlulela kakubuyi khonapho khona, sesi-relax. So kukangaki sisidla imali kaNkulunkulu ngoba ugovu siyihawukela ukuthi hayi ngabe sengikhava lokho kwami le ngase ngiyithatha ngithi kodwa izulu lithini ngoba ku-Ananias lahlela Ananias loSafira bafele esonweni. So ngibese ngibuyisa kithi ukuthi kutsho ukuthi sizigebhela igodi kancane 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 and eventually sizakufa ngaphandle kokuthi simlayele uNkulunkulu. Bese ngifunda ukuthi i-punishment le ngicabanga ukuthi ibandla lesaba lacabanga ukuthi uNkulunkulu lokho, kodwa mina ngizwisisa ukuthi kwakuyamemetheka into le yokudelela uNkulunkulu eyokwenza uNkulunkulu engane ulingana lathi ukuthi asingampromisa singagcwalisi. Ziningi izinto esesizithembisile Mhlanga, sangazigcwalisi. uJehova yena lo wasendulo nguye lokho ekhona manje. Into ayinyanya ikhuza la khathesi ulokhu ekhuza. Ubuthini maphosa? Ngamafitshane, lakathesi isono amanga amemetheka masinyane. Lakathesi isono silokhu simemetheka, kodwa uThixo siyambonga ngoMoya Ingcwele. Yikho elethe lesi sifundo ukuthi mhlawumbe uMaphosa loMaforo bangatshintsha lezi muli zabo ziphile ngcono. Yes, right. Asikhangeleni lapha. Kuyabe kungaphelelanga ukuthi sitshile ngendaba le. Sesibabaze umhawu kangaka. Kanti uyanqobeka yini? Uyanqobeka yini? Yes, singawunqoba njani umhawu? Siza kucela usibambele u10, uKorinte wakuqala ngo10, ivesi ngo13. Si-emphasize lokho. Indaba yomhawu indaba yenhliziyo. Indaba yokuziphakamisa, indaba yokuzibona wena ungcono. Konke lezi zono lezi zisenhliziyweni, zitshiyene lezono zokwenza okunjengokuqamba amanga, ukufeba, ukutshontsha, ukwephulwa kwesabatha lokukhonza izithombe. Lesi ke sisenhliziyweni, akulo sibonayo, sibonwa nguJehova. Lawo nguye ongaba sazi. Siyanqobeka yini? Lisibalele ivesi le. U1 Corinthians 10 ivesi ngo13. Yes. Akula zilingo ezilehleleyo ngaphandle kokujwayelekileyo ebantwini. Alright. Njalo uNkulunkulu uthembekile, akayikuvumela ukuba lilingwe ngokwedlula lokho elingakumela. Kodwa lapho lilingwa, uzalinika indlela yokuphunyuka ukuze limelane lakho. Litholani kuvesi le ekunqobeni so? Nxa sikhangele umumo lengozi yomhawu. Yes. Sesikhulume kaningi sakuphinda phinda ukuthi ukufa. Yes. Yes. Ukuze sinqobe njalo lokho sifundo sethu sidinga ubana singanqoba kanjani. Silayinisele lapha esifundweni sethu. Yes. Amanyathelo angasincedisa ubana sinqobe. Inyathelo lokuqala ethi engqondweni zakho. Yes. Ohlonqume ukuthi ngizayikhonza inkosi yami. Ngiphinde ngeyame kuye i-dependence, ngeyame kuye, ngithembele kuye kuzo zonke izinto mina kunye lemuli yami. NjengoJoshua thina na khethani lamhlanje liza kumkhonza, kodwa mina le ndlu yami ngizayikhonza yini? Inkosi. Okwesibili kumbe khonapho kwakuqala. All right. Sinanzelele ingozi enye ecina sibe lobugovu lobo yikuthi into ethintileyo yikufuna ukuzethemba, ukungeyami kuJehova. Isikhathi zonke asifundeni to depend kuNkulunkulu. Bengithi ngikufithizele khona lokho. Ungekela ukudependa kuNkulunkulu, anti usunguNkulunkulu lawe, yikho ususidla okabani okaNkulunkulu, usuthatha loba ngokukabani, akusela ma-boundaries. Yes. Othi uMaphosa asinika kwesibili, lokho zasinika kwesithathu. Kunjalo. Alright. Okwesibili laphana sinanzelela ukuthi uJesu wachitha amathuba akhe esemthandazweni. Esemthandazweni. Khonokhuyana kuyasithungamelela futhi ukuthi even esefundisa abafundi umthandazo. Lakathi umthandazo lwana siwuthi ngumthandazo kaJesu. Kodwa ngumthandazo kumele siwufundisane nsuku zonke ukuthi umlimi asithungamelele singangeni ekulingweni. Esilingweni, Ye yes. ngizapho ngikuhlephuna lokhu kaMrs Mhlanga loba kungasoze ngikuthathe konke. Indaba nansi ukuthi ngichitha amathuba anganani ngifunda iBhayibheli. Yeah. Kodwa iWhatsApp yami ilast seen yami ungayibona khonapho khonapho. Kodwa iBhayibhili ngoba kakula muntu ozangimonitha ukuthi ngilikhangele. Ilast seen yami eBhayibhilini kunini. Njengombukeli ngiba le challenge. Amathuba omthandazo. IBhayibhili kuthiwa uJesu wayechitha ubusuku bonke njani? Esemthandazweni. Yikho kuphela lapho esinganqoba khona isono somhawu. Zwanini? Izono zonke lezi ezinye ungavuma. Bangaki abathi Jehova ngicela ungisize mina ngilomhawu. Umtshele uJehova akwelaphe umhawu. Asambeni kuJehova simtshele okusikhathazayo. Loba sokukhona okuhawukelayo, umtshele mlimu ngisiza nginqobe lapha. Mrs. Mhlanga. Siyabonga. Okunye sikulethelwe lapha okufanele sikwenze inyathelo lesithathu ukufunda umbhalo. Kunjalo. Ungafunda uMahubo ngo-119 ivesi ngo-11 ithi ilizwi lakho sengilifihlile enhliziyweni ukuze ngingakoneli. Naso indaba. Ukuze ngingakoneli. Ukuze ngingakoneli. So kumele sifile sigcwalise ingqondo zethu lenhliziyo zethu ngaleli lizwi. Nxa sihamba siyacabanga, siyameditate ngalo. Nxa sipheka, sisebenza, sisenzani, ilizwi likaNkuluNkulu sigcwaliswe ngalo. Ende sizanqoba. Uyakwazi ukuthi uJesu indaba ye wilderness temptation anti ithi uJesu wanqoba njani? Ngelizwi. Kunjalo. Impendulo ayinika isitha ukuthi kulotshiwe. Kulotshiwe. Yiyo yodwa indlela amaKristu azanqoba ngayo. Ukuthi uJesu nxa wanqoba ngelizwi lathi sifanele ukustudy umbhalo sinqobe ngo thus says the Lord. Yes. Ngithe ngifunda u-Counsels on Stewardship akhuluma khona ngokunqoba uthi ku page 210 uthi the word is neglected in these last days. Abantu bayala ukufunda ilizwi. Ngiya ku point kaMaphosa ukuthi uthe i-last scene ekufundeni umbhalo inini. So ithi iBhayibheli libekwe katshana ngamaKristu okumele ukuthi anqobe isono, anqobe ubugovu, bagcwalise inhliziyo zabo ngelizwi. Abe sesithi okulandelayo yi-disaster and defeat. Siyabonga. Singayekela ukubala ilizwi siyanqotshwa, yikho kutsho. So izono zonke lezi zibangelwa yikungabali ilizwi. Usefithizele bakithi asikeni sikhuthalele ilizwi, sibale ilizwi likaNkuluNkulu njalo sikhuleke. Ngicela ukuthinta okunye, Sinqume Mafolo. ukuthi sifuna ukwenza lokho. Ukuthi indaba yokufunda ilizwi lokuthandaza ayibuyi naturally. Ungayifunda futhi kuma Snares of Satan ku Great Controversy kuthiwa uSathane injongo yakhe ayiyodwa layo yokuthi amaKristu angathandazi futhi angafundi ilizwi. Khonapho uyasilinda. So sifanele ukudependa kakhulu seyame kuNkulunkulu, sizuza amandla. uJesu amandla anqoba ngayo, amandla azuzayo ukuthandaza ukufunda ilizwi azavela kuNkulunkulu, yiwe esiwadingayo ensukwini zokugcina. Yes, mfundisi. Ufuna ukuthatha ke ngisekelela kulokho abakutshoyo. Nxa ukhangela incwadi kaLuka ngo-18 isukela evesini ka-1 isevesini lika-8. Lapha kulomfanekiso womfelokazi wahamba njalo njalo engadinwa. Ivesi ka-7 ithi yena uNkulunkulu kayikubalwela abakhethiweyo bakhe yini abakhalayo kuye emini lebusuku na? Oh, yes. Uza kuphuza ukubasiza na? Lo ngumbuzo oziphendulayo. Uyaveza ukuthi ukukhuleka kasiko kwekuseni emini kuphela, kodwa emini lebusuku. Into engiyibala livesi ngizwa ukuthi qhi engqondweni zami tha. Ngiyaye ngibone lasebusuku uma Forest text message isikhathi sokuthi sizuze amandla amadoda. Kayeza ukubalwela yini abakhuleka kuye nini? Ebusuku Emini lebusuku. Ngenye indlela Ukunqoba uyakuzuza as long as uhlezi emadolweni noNkulunkulu emini lobusuku. Kule ncwadi engiyithandayo kuMoya wesiProfethi ethi yena kasivikelekanga okosuku olulodwa. Kasivikelekanga okweholo elilodwa ngaphandle siphile ngomthandazo. Bakithi siyabonga. Ngiyakhuthaza kulabantu abababhizi abazali ikakhulu omama. Omama ke nilibale ilizwi. Asibaleni ilizwi ungaqini ngokupheka, ngokuwatsha, unakekela abantwana, uncedise i-homework. Ukhohlwa ukuthi kumele kubalwe ilizwi. Uzakhula lawe. Bobaba sibancediseni omama kukhulwe kubalwe ilizwi kuzasenzela kahle. Ngizakucela lapha ngiqalise kuwe mfundisi Mlilo sibuye lapha sigoqeni isifundo sethu amazwi akho okugcina. Uthe omama asibalele ilizwi lami ngizathi bantu abatsha singaphili ngama-social media lawo kuphela kasibaleni ilizwi sivikeleke sisuthiseke yilokhu esilakho. Yes. Hlo. Asidingeni amandla kuNkulunkulu awokuthandaza. Kasisarendenini ngokuphelela inhliziyo zethu ezoniwe ngumhawu kangaka. uNkulunkulu uzaselapha. Isifundo siyaveza ukuthi ukungayisi ngokuphelela inhliziyo kuNkulunkulu ultimately kuzakwenza sife, sizalahlwa. So asizenzeleni ifavor ngokuya kuJesu simtshele lokho esiyikho khona abesesinqobela. Bathandekayo, asambeni siyefunda sizwisise uNkulunkulu akuloyisayo. Ubale ibhuku Patriarchs and Prophets ipage ngu-496 lizakusisiza ukusichazela ukuthi ama-experiences abanye abakhathazwa yibugovu lobo kwakubangelwa yikuyini, singanqoba ngayiphi indlela. Asinanzeleleni okusikhathazayo. Umlimi olomusa kasinikeze amandla wokunqoba, sincedisane, sithandane, ufisele omunye okuhle, ukhulume okuhle, ethenga imota yakhe umtshele amagama amahle, kuzakuncedisa ukuthi ulwe ngobugovu. Maphosa, sinikeze amazwi akho okugcina ubususikhulekela. U-Isaya 55 verse ngelika 6 uthi yena dingani inkosi iseselokufunyana, likhuleke kuyo iseseduze. So ngamafitshane singayidinga inkosi. Uzowaveza laphana ngitsho lakuTimothy wakuqala chapter 6 verse 10 laphana ukuthi okubangela ububi yikufisa ukuba le mali eningi kakhulu. Ukuba le mali ayisilocala, kuhle ukuba le mali, kodwa indlela oyidinga ngayo kayibe yindlela eselizwini likaMlimu. Uyakuzibona yini maforo lingavuka ekuseni lingakhulekanga kumbe lapho ngikuphuma yabe lifanana lomuntu ohambe emasimini engela khuba lokuyahlakula. Asikhuleke nini sonesi sifundo sesigqiba, siyakhuleka. Baba wethu osezulwini, siyabonga ngendlela ekhethekileyo ukuthi sifunde sona lesi sifundo. Esikukhulekelayo yikuthi i-challenge isale kithi, umhawu ufe, siphile ngokwentando yakho. Ngenxa yokuthi isifundo lesi sesisifundile, sicela kwangathi singamemetheka senza okuhle ekupheleni kwesikhathi sisindiswe ngegama likaJesu. Amen. Amen.